Sanibonani la ku-One Show Phakama Mbingelelo Sifundo. Intokazi zabelungu kanye nezamakhaladi ikhala ngegciwane elisha la. Zithi seyithanda yena uqobo lwakhe nesitayela sakhe nje. Zibe nje seyicela nje kuyigciwane elisha ukuthi sicela nje ukuthi mayesezokhipha nje kulonyaka ekhiphe nje ingoma eyodwa akazoyishaya nje ngesiNgisi esisho uJoji-ke lapho umbukeli wethu. Iyo-ke le ntokazi nje ey'khalela ngegciwane elisha ethi nje sithanda yena-ke nje ithanda yena uMthandeni nje yena uqobo lwakhe. NokuMthandeni-ke ube sethembisa ukuthi kuzolunga nje ngoNovemba igciwane elisha 2021 uzobe ezoyikhipha-ke le ngoma. Asazi-ke izobe ithini mbukeli wethu. Ngacela nje mbukeli wethu ushiye umbono wakho nje ngalolu daba. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe noku-comment ngaphansi ku-comment section. Ngiyabonga. Ungangibona ngithandwa kanje nothi nomuthi yangamuthi mina ngizwana namanzi nkwedini. Ungangibona ngidume kanje